Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje lethuba umzuzu waleli hora. Bantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu usithandile, uNkulunkulu usivikele, uNkulunkulu usisindisile, uNkulunkulu usibiyelile. Ziningi izinto ezenzeka ezweni lakamoya. Yazi ukubona isibonakaliso kube ngazuthi ubuka imuvi, ubuka ifilimu. Yabo lezi zinto ezisuke zenzeka emamuvini bantu bakaNkulunkulu zikhona, ziyaphila, zi-live. Njengoba usuke ubona nje amamuvi o-Harry Potter bendiza ngemshanelo, kuyenzeka ngampela spiritual. Njengoba ubona bethanta kubaswa imililo, ziyenzeka ngampela lezi zinto ngo-12 ebusuku. Kukhona abantu abenza abavuka benza amanyala, bevuka benza iy'khafulo, bevuka benza zonke izinto. Ubona amaqanda lapha emfuleni, uthi uyafika emfuleni ufica iqanda laphayana ligoqwe ngentambo ebomvu, labhalwa kuthiwa-ke akaphelelwe umsebenzi usibanibani, qede laphihlizwa lapho phansi, ufika kuyanuka phu. Ubuthakathi into ekhona bantu bakaNkulunkulu. Ubunyoka bukhona bugcwele because siphila nenzalo yezinyoka njengamanje. Yonke into enoSathane inobunyoka phakathi. Remember wayesephonse phansi uDrago, umhlebi noSathane. So yonke into enobunyoka inesitha phakathi. That is why uma uphuphe inyoka kube incazelo yakhona inobusitha phakathi ukuthi okay usengenile kuSathane, okay usengenile-ke namaplani akhe, okay usengenile-ke ngokufuna ukuthi nokuthi. So bantu bakaNkulunkulu okubalulekile okusemqoka ukuthi sazi ukuthi noma ubunyoka sebubusa kangaka ngazindlela zonke, sorry, noma ubunyoka sebubusa kangaka ngazindlela zonke, thina ukuthi simfune uJehova esatholakala, simbize futhi esaseduzane. Ubunyoka sebandile kakhulu, ngabe ukugimba kakhulu, ngabe ubufebe, ngabe iluphi uhlobo lwamanyala olokungcola, ubunyoka bandile kakhulu. And ubunyoka ibona obenza ukuthi abantu bangalaleli manje, bangasezwa nhlobo, it's like kuvaleka izindlebe. Cause lobu bunyoka lobo buvala yonke into e-spiritual ngawe, buvula i-flesh yakho, unxanele lonke uhlobo lwento ekhona nanoma kuthiwa yini. Kuzona zonke izinto bantu bakaNkulunkulu, masiphenduke sifune uNkulunkulu esatholakala, simbize eseseduzane. Umhlaba uyagoqa njengamanje, kuyaqoqwa. Iy'ndlela zimbili, enye iya ekufeni, enye iya ekuphileni. Okubi ukuthi le ekufeni ayibonakali engazuthi iyekufeni njengamanje emehlweni akho, kodwa spiritually iyakhaxa. Le ekuphileni ibonakala iwumqansi, inzima, ibonakala inesidini, inesicefe, ibonakala iwubulima, kepha iyekuphileni. So bantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu uyehlukanisa njengamanje kulesi sikhathi sokugcina. Uyahlukanisa phakathi kwemvu nembuzi. Imvu iyalalela, iyathobeka. Lalela umelusi ukuthi umelusi uma ephakamisa induku, uma ethi right, kuthiwa right, uma ethi left, kuthiwa left, uma enganyakazi kuyamiwa. But imbuzi ayinendaba, imbuzi ayizwa, imbuzi ngisho ungayishaya kanjani, izohamba iphinde ingene futhi ensimini yakho, izohamba iphinde ingene futhi engadini yakho. Ungabona uyimbuzi noma uyimvu na? Uyimbuzi noma uyimvu na? Impilo ingumoya bantu baNkulunkulu. Yonke into eyenzeka emoyeni iyabuya izothatha indawo lapha enyameni. Yonke into eyenzeka emkhathini iyabuya izothatha indawo lapha enyameni. Impilo ingumoya, everything ekhona lapha emhlabeni i-spiritual. Siyabuswa ngalo lonke uhlobo, kepha uma uvuma nawe ukubuswa, ngokuthi ube nomthambo ka-yes kuphela ungabi nomthambo ka-no. Empilweni kumele ube nomthambo ka-no, ukuthi nje qha, cha, ngeke kuze kwenzeke lokhu. Emzimbeni wami cha, ngeke kwenzeke lokhu. Empilweni yami cha, ngeke kwenzeke lokhu. Ngeke ngikuze ngikudle lokhu, ngifastile. Cha, ngeke ngize ngiwaphuze lawo manzi . Angikuphuzi lokhu mina . Ngaleyo ndlela isitha sizokulwisa, sizozama ngayo yonke indlela ukuthi leyo nto uyithinte, just ukuyithinta at least. Sizoma ngayo yonke indlela ngoba silwisa konke esikuthandayo, silwisa konke okuzoba usizo kithi. Kepha kumele singqabashiye khona kunjalo. Kathi nje ubaba sesiphila esikhathini lapho khona uma ngandizeki gijima, uma ngigijimeki wokha, uma ngawokheki gaqa, uma ngagaqeki tibula tibula kuhle kwenyoka. Kukona konke bantu baNkulunkulu masilweni. Akuselula, akusemnandi, kepha asilwe ngoba usakhona osithandayo. Yabo ngoba usibusise ngokuphila, ithuba lelo elikhulu alikhalelayo umhlobo wami kade efihla last weekend. Alikhalelayo loya baba owafihlwa 2 years ago. Alikhalelayo lo ozofihla kule weekend. Lo odlulayo-ke manje. But thina esisabusiswe ngalo. Because yazi, it's different ukuba kwi-field nokuba ngaphandle. Yazi, lo ngaphandle yonke into uyibuka clear. Ukuthi hhayi bo, lona akaphosele lona, lo akenze kanjena, kufana ney'ngelosi ekhaya ezulwini. Sengabuza nje uNkulunkulu, ngithi, "Nkosi, yabo nje thina sisebenza la emhlabeni, siyehla senyuka, siyalala, siyavuka, siyasebenza, siyaklina. Kwenziwani ezulwini?" And uNkulunkulu wangifundisa nje ukuthi nasezulwini kwenziwa exactly. Iy'ngelosi zihleli ekhaya ezulwini, ziyabuka lapha emhlabeni. Ziyathunywa, zenza ama-shift, ziyahlukana kanjalo kanjalo. Kufika yasekuseni, kufika yasebusuku. Eyasekuseni izokuvikela ey'ndleleni zakho emini. Uthi uma uhamba endleleni uthi ungahambi ngala. Uzobanjwa inkunzi, ngokungayilaleli-ke ke ubanjwe inkunzi. Athi umuntu, "Hawu, khona into yazi bekade kuyingelosi yakho, bekungayona into. Bekade kuwumoya kaNkulunkulu ezokusiza, wangasizeka ngoba awulaleli." So bantu bakaNkulunkulu, lezi zingelosi ziyasebenza. Uthi noma uklina lapha endlini yakho, shanela nalapha, shanela lapha. Cause abantu bakaNkulunkulu, ngiyazi ukuthi abantu, angazi noma izulu balithatha njengokuthi hlampe opopayi noma yini, uNkulunkulu bamthatha njengani. No, uNkulunkulu ufuna ukungena empilweni yakho. Akusize uma upheka ukuthi, "Hhayi bo, ungafaki kakhulu usawoti, uzonilimaza. Hhayi bo, usukhohlwe ukufaka amanzi." Uthi uthi mhlampe usahambe usaya kwelinye ikamelo, ukukhumbuze umoya kaNkulunkulu, "Yeyi, uphekile njalo ekhishini, lingashi ibhodo lakho." uNkulunkulu ufuna ukungena ezimpilweni zethu, asisize kukona konke. Ngoba lezi zinto siyay'thanda, ngithi zibalulekile kuthina. Kubalulekile ukuthi uwashe, kubalulekile ukuthi ukline, kubalulekile ukuthi ukwenze konke. Before uye emsebenzini uhambe usuphekile, before uye emsebenzini uhambe usuwashile, before uye emsebenzini uhambe usundlulile imibhede, usuhambe usukwenze konke. So ngomoya kaNkulunkulu uzofika ekuseni, uzokwenza sure ukuthi i-alarm lakho liyakhala, uyalizwa, khona uzovuka. Ukukhumbuze ukuthi enza ukuthi, hhayi-ke ube nenkani-ke wena. Uncamela ukukhetha umoya wokunqena. Uvilaphe. Siyahamba isikhathi and siyahamba-ke shame, yabo lo 2 odlulile izolo awuphinde ubuye. So whether kukuwena ukuthi usebenzisa ngobuhlakani noma usebenzisa ngobuwula. Ngoba isikhathi mase sidlulile, sidlulile, bantu bakaNkulunkulu, asiphinde sibuye. So isikhathi asisebenzise ngobuhlakani, asisebenzise ngokuqonda, asisebenze ngobuqotho, asisebenze ngokubuyisana noNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. So impilo ingumoya. Konke esikwenzayo sazi ukuthi kuyobalelwa kithi ngelinye ilanga. Ukulala, ukuvuka, ukuphuma, ukungena, yonke into sazi ukuthi iyobalelwa kithi ngelinye ilanga. Ngoba ubhizi uyaloba encwadini yakho. So bantu bakaNkulunkulu, kukona konke ngaso sonke isikhathi, ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu. Sithi bantu, phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Kanti nokufa kuseduzane kakhulu. Hlale nazi ukuthi izulu lilindele thina ukuze sisondele kulo. Nasebusuku kuthunyelwa ingelosi ezokugada kwizibonakaliso. Izokuvikela kubafazi nabayeni abadlwengulanayo ebusuku. Izokuvikela kubathakathi abazothi bebephosa zonke izibopho noma baphose zonke iziphonso bese iya-block-a. But konke lokho kuthatha ukuthi thina sihlale ebukhoneni baNkulunkulu. Ngoba ithina ekumele silibize izulu. Libize izulu, uthi uma uhleli nje emini uhlabelele udumise. Ngaleyo ndlela liba seduzane nawe, lihlala nawe. Ngokufunda izwi ekuseni uba intimate noNkulunkulu. Ngokwenza intando yakhe uhlala njalo uthabile. Ngoba uthando lukaNkulunkulu, bantu baNkulunkulu, ngisho kuthiwa uno-R2, uthi uyavula efrijini akukho Danono, uyajabula ngoba uNkulunkulu unawe. Ngisho kuthiwa awunalutho, but ngenxa yokuthi kukhona uphuthu, ungalikhuma namanzi, uyajabula ngenxa yalokho. Kukona konke ngaso sonke isikhathi. Bantu bakaNkulunkulu, phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe. Khona nizolufila lolu thando lwangampela lweqiniso, uthando lwaphakade, sorry. Uthando esilangazelela sonke, siyizoni kanjena, kodwa uNkulunkulu uyasilangazelela. So masikhaleni kuJehova, sibuyele kuye, siphilele yena, sihlale ebukhoneni bakhe nasemgceni bakhe. Ukusiza nokuthanda Nkosi uMdali womhlaba. So ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi abantu, phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nkosi ibe nani, nibusise manje kuze kuphakade. Amen.